besikhova sikamaphethu umgwagwa wezulu pondo zami lenkomeni ngaze njenize sabani wona lokhu sasiyofuna amagudu sibheme sinibingelele sinamukele ngephinaphi la wethamele khona i1KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu sikhuluma nawe ke sijubalaze sawela imfudlana sagudla intaba sagudla mawa size sayofika ke kwele yase Utrecht umkhandlu ke wasemadlangeni lo esikuwona osungula namhlanje oholwa ke umhlonishwa umzwakhe Buthelezi okuyona ke imeya yalomkhandlu usukula namhlanje ke luyinqophamlando njengoba besihambisana ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdaba esifundazweni iKwaZulu Natal uholwa ke umfundisi uThulasizwe Buthelezi inhloso ke enkulu ukuthi ke kuvulwe isakhiwo sezimo ke ephuthumayo okuyona ke inhloso yosuku namhlanje nokuyiyona nto ke ngempela ke esizoyifakazela namhlanje ngokuzwa ke ikhulumi ezahlukahlukene nokho ke asikusho ukuthi ke ungqongqoshe ubengesiyo ke ingxenye yalolu suku kodwa ubekade ke ethumeleke inhloko yomnyango umnumzane ke uphakathi obekade ke emi endaweni yakhe sokhuluma ke nomhlonishwa umeya uButhelezi ngaphambi ukuthi ke siyekena ke umnumzane uphakathi ozothi ke asibeke naye ke esombeni ngalolu daba asisho ke sithi ke abakhulume cha asibonge kakhulu ukuthi silitholele lithuba noma luze lifike lolu suku la namhlanje ebelikade ke vele silindele lokuthi asizovula ngokusemthethweni isikhungo lesi seyinhlekelele sizokubalula ukuthi kahle kufanele kube i-disaster center kodwa njengoba ke sizokhuphuka ngama phases kuse i-emergency service center la ukutholakala khona kusizo nje ikakhulukazi la emadlangeni uma ngabe kuvela inhlekelele sijabule kakhulu ke namhlanje ukuthi sesivule ngokusemthethweni nakuba ke uMEC engekho kunezimo eziphuthumayo ngoba bekuhlelo lokuthi akabe kanye nathi khona la kodwa ke siyalibonga ke ithuba esilitholile siphinde ke sibonge nje kakhulu nakumphakathi wonke okwazile ukuthi usibekezelele kulezi inhlekelele eziba khona nosizo ke soke silithola kwamanye ama department ikakhulukazi ngeke sakhohlwa ukubonga kakhulu imayini 8coms okuyiyona ngempela esebenze kakhulu nathi ukuthi sibe siqala sibe nalesi sakhiwo esasikade ke sisifisa iminyaka ngeminyaka namhlanje ke sesivuliwe ngokusemthethweni ukusebenza nje kuyaqhubeka futhi siyabona ukuthi ziningi izinto abasithembisa zona eminyangweni ukuthi bazosilekelela ukuthi esikudingayo kube khona eduzane ngoba nayo imajuba idistrict yethu makunenhlekelele ezikhona uyekwazi ukuthi asinikeze enkulu isupport so siyabonga kakhulu nje simadlangeni ukuthi kuze kufike lolu suku la namhlanje umsebenzi uzoqhubeka njengoba vele indawo yethu inenhlekelele ezinkulu ikona ke kakhulu okwenza ukuthi ngijabule ukuthi sekuzoba seduzane ukuthi abantu bathola usizo ngeke kusaba isikhathi eside ngoba ucingo nje uyalishaya noma yinini ubusuku nemini liyasebenza abasebenzi bahlale bekhona bahlezi belindile vele njengoba nesimo sezulu siguquguquka nje sikhonela lokho ke sumkhandlu ukuthi sikwazi ukusupporta but kakhulu siyabonga kwi-8coms mine okuyiyona impela abaxhasa abakhulu ekuthenini sikwazi ukuba nalomsebenzi mbukeli nje asikuvezeke ukuthi phakathi kwezinye zezinto ekhona ezethulwe umnyango la izinsiza esingabala kuzona ke amaloli ngempela ke okuyiwona ke azolwa kakhulu nezimo noma azobhekana kakhulu nezimo ke ephuthumayo baphinda ke umphakathi wanenhlanhla ukuthi ke ukwazi ke ukuthi ke unikezwe nanokudla ikakhulukazi ke bona ke abantu abadala kodwa siyafisa ke ukuthi sedlulele kumnumzane uphakathi naye ke ozosinikeza nje okuyiwona ke umyalezo awuphathiswe ke ungqongqoshe walomnyango umhlonishwa ke uButhelezi asikhulume naye ke umnumzane uNtuthuko phakathi oyinhloko yalomnyango uma ngabe sithi ke abakhulume umsakazi ngifisa ukuqala ngibongele umphakathi wasemadlangeni ngokuvula kwesikhungo esizoba ingqophamlando kubo siyazi ukuthi lesikhungo sobalekelela kakhulu kanjalo njengomnyango waKhokta sibe sesinikela umhlonishwa ubesenikela lapha ngetruck ukuthi lizosiza umphakathi walapha ukuthi ukwazi ukuthola amanzi ngoba umeya wabhala icela ukuthi basizakale ngamanzi ngakho ke kuzosilekelela kakhulu lokho kanjalo ngoba ke sivula isiteshi lesi kube netruck elizolekelela ekutheni uma kunomlilo wequbula noma kunomlilo nje
okhona likwazi ukulekelela ukuthi ucime lo mlilo. Wasebanika futhi umhlonishwa i-relief material ukuthi bakwazi ukuthi uma kunenkinga nje khona basheshe baphuthume kusizakale abantu abangaba ngama victims. Ngakho ke kube usuku elinqophamlando. Siphinde sibonge inkampani ezimele ethathe isikhathi sayo, yathatha imali yayo, investment yazoyifaka ekutheni kwakhiwe lesi sikhungo. Ingakho umhlonishwa ehleze egcizelela ukuthi asiforge ama public private partnership ukuze kuzokwazi uhulumeni ukuthi alekeleleke, ngoba uhulumeni engebe nayo imali yokwenza zonke izinto, kodwa uma sibambisene nezinhlaka lezi ezizimele kuyakwazi ukuthi abantu bakithi bathole usizo ngendlela okuyiyona yona, ngoba siuhulumeni singeke sikwenze konke. I'm the representative from Uitkom Scholarly, and today was actually a very special day in eMadlangeni because something else came up that will assist the town in whatever emergency response they need. And why I'm saying it is because a lot of citizens from this town actually works at Uitkom Scholarly, and it is always nice for Uitkom Scholarly to give back to the community and assist in a big adventure like what we have here today. Mbukeli ke uyazi ukuthi ke uma ngabe sikhona emphakathini siyasifiseke ukuthi nawo ke umphakathi sunikeze ke ithuba lokuthi ke uphefumule, ikakhulukazi ngazo zonke lezo zinto ezisuke ke zithinta ke lolo suku. Njengoba nawo ke umphakathi osungula namhlanje sikwazile ukuthi siuthole sikhulume nawo ngalo lolu daba, nokuyilapho khona ke ube usubeka kanje. Singabahlali baseMadlangeni sisukuma nokubonga okukhulu esikwenzele uCopter namhlanje ngokusilethela insiza nokusivulela isikhungo sethu. Sivele ade sisebenza kodwa sesizosebenza kakhulu. Sibonga kakhulu kuKZN, uhlale njalo usibhekile eMadlangeni ngezikhathi zonke, usibongele kakhulu. Halala Madlangeni, halala. Cha, ngithi ake ngiphakamise nje ukubonga okukhulu ngaphansi kwaKopter kuloko asenzele kona namhlanje ukuvula indawo yokuthi sithole usizo la eMadlangeni besikade singenazo nezinsiza zokuthi makuvele inhlekelelo siphuze ukusizakala. Sithi sibonge kakhulu ngaphansi kwaKopter ukuthi cha sishaya izandla, siyabonga ngokunconcoza ngoba indawo zethu ziza around it kakhulu ngezindawo zasemakhaya la kugcwala khona imfula, abantu bengakwazi ukuthola usizo nokusha kwemlilo. Sibonga kakhulu ngento uCopter asenzele kakhulu namhlanje, siphaphamisa izandla zosibili, siyasibonga. Impela njengoba sesivuliwe nje empeleni bese sivele sisebenza ngokusabela ukuthi asikasivuli ngokusemthethweni, kodwa njengamanje sesiyasebenza ke lesi sikhungo ngokusemthethweni. Sesivuliwe njengoba ngisho nje ukuthi 24/7 abantu mabeshaya incingo kunenhlekelele, futhi siyaqinisekisa ukuthi abantu ababe nazi inamba ze-emergency center la bazokwazi ukuthi khona basheshe bashaya ucingo. Singakhuluma ngemlilo, singakhuluma ngeziphepho esuke zikhona, bayasebenza ke abasebenzi bala eMadlangeni. I'm proud ngalokho ukuthi makungena nje ucingo abalindi isikhathi, bafuna i-direction, baphume bashone khona. Siyabonga kakhulu. Phakathi ke kwezinye zezinto ezazibe inkinga njengoba sesishilo sathi usuku lwanamhlanje belubhelene kakhulu nezinhlekelele nezimo ke ephuthumayo. Phakathi kwezinto esingayibala singabala uguquguquka kwesimo sezulu, sibaleke imvula ke ezinamandla. Siyafisa nje ukuthi sikhulume naye ke unawo ke umphakathi, siphinde futhi sikhulume naye ke umnumzane uphakathi, njengoba lokhu ke ekubalula ukuthi ke ungqongqoshe uhlale ke ngazo zonke ikhathi esemphakathini uxwayisa nje ngezimo ke ezifuze lezi. Kanjalo ke nokuthi sizwe nje ukuthi yizona ziphi ke izimo noma uhlobo lwezimo ezijwayeleke ukuthi zikhahlameze le ndawo uma ngabe sithi ke abakhulume. Umhlonishwa uyiviki neviki uhleze eqinisekisa ukuthi ukumabona kude enkundleni zokuxhumana uxwayisa abantu ukuthi ngoba kukanjena nje, ngoba sibone lapha umsakazi ukuthi seliguqubele lemnyama, abantu sekumele basondelele emakhaya, nokuthi ke omasipala siyaqinisekisa ukuthi bayafundisa mayelana nokuthi abantu abenze njani esikhathini sasehlobo, kanjalo even esikhathini sasebusika ukuthi abenze njani uqinisekisa ukuthi abantu bayaphepha uma kufika inhlekelele. Ingakho phela ngoba uhulumeni wesifundazwe kunzima ukufinyelela phansi, kodwa abantu abalapha yana abathinta abantu eduze omasipala. Ingakho sino PDMC okuyona
njalo ehlezi ilekelelana nomasipala ukubanika ukuthi njengamanje kuzokwenzeka la. Angeke ngikwazi ukusho ukuthi ikuphi phakathi kokubili kuba umlilo nawo ubanzima kanye nezimvula lezi sinazo kunamhla kuba nema lightning ayalimaza abantu endaweni kuba nemlilo futhi iyashisa nemizi kuyafana ngokubili kakhulu nezimvula abazina nje namhlanje ziyamosha khona abazali abawelwa izindlu ogogo abangasakwazi ukwenza ukuthi izindlu zabo ziyawa so kokubili nje kunzima kakhulu angeke ngikwazi ukuhlukanisa ukuthi ikuphi ongahamba phambili kodwa nje umlilo kakhulu nalezi imvula. Mzwakwethu ke sekushaya leso sikhathi sokuthi ke siliguqise uhlelo besithi abakhulume sise-Utrecht umkhandlu isemadlangeni nokuyilapho khona ke besihamba nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kulesi ifundazwe. Sibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yalolu hlelo ukusukela eqaleni kuze kushaya lesi sikhathi. Igama kuphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumelene ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusuzayo inkosi inibusise.